Nabakasiba singungu bele nyaka nasibhoboka umuntu akuzizwa indaba sinibingelele sinamukele kephinapi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu njengoba sikhuluma nawe ke osula namhlanje sibela emuva sibheka ke omunye wemisebenzi owenziwe ke umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanjalo ke nokongiwa kwemvelo kulesi ifundazwe ohulwa ke umhlonishwa umfundisi ke uMusa Zondi. Lo msebenzi bebewenza ngokubambisana nenkampani iMuwanga Cables nokuyilapho khona kwenziwa ke ukuthi kuthuthukiswe ke amakhono entsha ikakhulukazi le ebekade ke ingakaze ikuthole ukuqeqeshwa ngasohleleni ke oluthinta ke amakhono. Siyafisa namhlanje ukuthi nje sibheke phakathi kwezinye zezinto ke ezithe zenzeka osukwini namhlanje ngokubheka nje wona ke lo msebenzi ongaka owenziwe ke ilomnyango. Siyokhuluma naye ke umfundisi uZondi sikhulume ke nezikhulumi ke ezibe ingxenye yalolu suku siphinde siye nakubona ke abathe bakwazi ke uthi bahlomule osukwini namhlanje uma ngabe sithi ke abakhulume. Lolu suku lwanamhlanje usuku olusemqoka kakhulu kuthina njengomnyango wakwa Economic Development, Tourism and Environmental Affairs. Sihlangene lapha nenkampani yakwaMuwanga Cables sizoshayela ihlombe izingane ezingu47 kwakubuthwe ezingu50 zibuthwa yiyo le nkampani ukuba ziyoqeqeshwa eGoli kusukela ngoJuni ngonyaka odlule. Ziyoqeqeshwa ukwakha izintambo zikagesi ngesizulu amakhebulu anhlobo amanye ahamba laphezulu amanye ahamba phansi agqitshwa phansi nahamba ngaphansi kolwandle. Ubuchwepheshe ke lobu obusezingeni elikhulu kabi. Kuthathwe izingane nje ezinometric eziqhamuka kuma district onke angu11 aKwaZulu Natal ebeyikade izama ebezingazi ukuthi zizoba nenhlanhla engaka. Kodwa kusemqoka kakhulu ngalokho besizokushayela ihlombe ukuthi namhlanje bezethweswa iziqu ngokusemthethweni ukuthi kuzothi ke nxa sekuqala ikwata lesibili kulonyaka esiya kuwo ngoApril sezizongena emsebenzini ngokugcwele kuyo le nkampani. Ngakho akusho ukuthi baqeqeshiwe nje basazofuna imisebenzi, kodwa le nkampani futhi ithe ibaqeqesha ibalungiselela amathuba omsebenzi. Nakuba ke besazoqala bayosebenzela eGoli lapho kade beqeqeshelwa khona ngenxa yokuthi inkampani abazosebenza kuyona ngokugcweleyo iyakhiwa njengamanje ayikapheli lapha kwaZulu Natal eDube Trade Port. Kuyothi kimisi iphelile ukwakhiwa bese bebuyiswe eGoli bonke bazosebenza la. Sithi ke entsheni yakwaZulu Natal amathuba okuba intsha izithuthukise akhona. Izandla thina njengomnyango nanjengohulumeni sizivulile. Uma nje kuphela abantu beyimisele ngokuba bakwazi ukuba babambe isimilo, basiphathe kahle, bayimisele ukuba kube khona abakwenzayo bezenzela bona nekusasa labo nemndeni yabo. Lo mkhuke besizokwenza namhlanje kusiza kakhulu ukuba sifuqele emva ubupha nobuphofu nomtuleka kwamathuba emsebenzi. Well, into esenze ukuthi iprogram siyenze la iKZN besasinesifiso ngo2021 sokwakha ifactory la eDube Trade Ports after senze wonke amalungiselelo yokwakha ifactory. Kodwa ke into ethe yenzeka sahlangana nedepartment yaka Etia where we discuss indaba yale factory sifuna ukuyakha la, but ngaleso sikhathi bekunenge ifactory besisebenzisa ngale eGoli. So sabona kuyithuba ke lokuthi sithathe business strategy sokuzakhela our own workforce. So in that way we then created this program salanda labantwana ke abawu50 abahambile bayo train njengoba be graduate namhlanje. So they are ready now to become the first batch yabasebenzi baseMuwanga. Enye into ke esenze ukuthi si choose iKZN ukuthi i-program ngobade ngichaza ukuthi inama phase awu2. Iqala le eGoli then izophelela la eKZN ngo2028.
So we thought it was a good business strategy for us to empower i-youth like KZN and then khona izokwazi buyisebenze khona like KZN. Abafundi bazongena ecompany yethu ekhona eGoli. Sinayo icompany eGoli esithengile eyenza wona lo msebenzi lo ukuthi ke lo msebenzi obuwenza wenza lento ekuthiwa i-low voltage cable. Manje sizo expanda ibe ne-medium voltage cable. So mase sesiza ngala eKZN eDube Trade Port so bese senza i-low voltage, medium and high voltage cable. So that means ukuthi ke so bese sivala lengale eGoli siphendule ibe distribution hub. Then mase sesimove wonke umuntu ngala nabasebenzi bazohlala ngala eKZN. That's why we then decided let's start with abantu bala KZN si train bona so that strategically you can move them back home and no one is going to complain about that. Empeleni lokhu kusebenzisana esinakho vele njengomnyango nale nkampani lena ya kwaMwanga Cables kukhombisa khona ukuthi njengomnyango simema nezinye inkampani zosoyimboni abamnyama lokho esikubiza ngokuthi phecelezi ama black industrialist. Sinohlelo ngaphakathi eminyangweni lokuba sithuthukise osozimboni babantu abamnyama. Kodwa sithanda kuba bagcine kuphela beyinaka kubona kuphela. Siyababona abaningi bakithi abathola imisebenzi kodwa uphawu lokuthi bathuthukile sibone ngokuthi nje kuphela ba drive imoto ezinhle ezicobezelayo bahlale kuma suburbs abiza imali edlizambane likaPondo kuhle lokho. Kodwa laba benze okwehlukile kakhulu ngaphezulu kwalokho. Bona babheke emva lapho nabo babesuka khona babutha intsha yakubo engenawo amathuba beza eminyangweni ukuthi ungababambisa yini umnyango ubasekele ubaxhasa ukuze bakwazi ukuthi bathuthukise lentsha ukuze nabo baphonse isivivaneni sokuphumelela kwabo. Sibheke lokho ke nakwezinye inkampani zosozimboni bakithi ngoba uma singayithuthukisa thina njengomphakathi omnyama akekho yosenzela lokho. Uhambo lethu kuba uhambo olube impumelelo kakhulu ngoba sisukile la emakhaya sihleli basithatha basiseGoli ukuthi siyofunda ku-cable manufacturing. Sifikileke safunda of which is bekumkhakha ebesingawazi safunda ngemshini sakwazi ukuthi si-operate imshini until size sikwazi ukwenza i-cable from eqaleni size siyophuma egcineni kulona. Ama careers engathi sibe exposed kuwona sibonile ukuthi kwa cable manufacturing kahlahle kwa manufacturing khona o safety officer khona production manager khona so yizo zonke o supply chain so yizo zonke indawo esikwazi ukuyibona ukuthi uyakwazi nokuthi ube operator like a machine operator so sibona izinto besingazi nathi ukuthi ezinye zazo zikhona. I-program ibinayo i-leadership skill ebesifunda from scratch. In the first 2 months besifundiswa i-leadership skills as well as ama-labor laws, related laws with the company. So we learned a lot. So whenever sekufika isikhathi sokuthi ngi-assume i-leadership role bese sengivede singi-aware of ama-dynamics e-leadership ne-mentorship ebesiyithola ibisinikeza i-guidance ukuthi which steps to take and which decisions to make. So sisebenzisene nabaphathi baseMwanga ukuthi sikwazi ukuthi mina ngilide nabo be-leader mina njengomnye student. So kuningi engikufundile kuningi futhi esazokufunda. I-department siyabonga kakhulu yaka development ngenyathelo ethathile noma igxathu elithathile 14 ukuthi sithole imisebenzi neMwanga ukuthi sikwazi ukuthi siqeqeshewe kuze kuholele emsebenzini because most of our programs ayenzeka kodwa are akwazi ukunikeza umuntu umsebenzi njengoba beshile eqaleni ukuthi la eSouth Africa sine problem ya unemployment. So lokhu kuhle kithi because we know ukuthi ama stats awamile kahle kwi youth in terms of employment. Siyabonga kakhulu ku MEC nabo bonke iminyango kahulumeni esizile ekuthenini sikwazi ukuthola a permanent contract esizoyithola next year kwi second quarter. Mbukeli ke ngempela ke uma ngabe sekunjena sisuke sesithi ke ngempela ayilwanga yesabana siliguqisa uhlelo. Sibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalo ukusukela eqaleni kwaze kwaba ke sekugcineni. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi nyoni encane yasha amaphiko yandiza.
Ngivumeleni ngiguqe isiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.